Asikubingelele embukeli ngasekhaya njengamanje ke silana ke Ondini esinobaba ke umgazi emeya khona ke la Ondini la eze khona kumcimbi omkhulu la akubize khona ke amazayoni siyabona abaningi baphelele ngomningi bakhona yilezo stress beke ukuthi kahle kahle inhloso yalomcimbi ngabe yini bameya asikubele sikwamukela. Angithokoze umsakazi ngithokozele nethuba ongipha lona lapha ke Olundi namhlanje kunomcimbi lapho khona simeme onke amakhwaya amabandla ke amazayoni ukuthi awazokhombisa ikhono lawo la ukuze sibone sikhuthaza ke futhi nentsha ekhona emabandleni okukhulu kakhulu ke ukhona nezikhulu ke engiyimemileyo la okuyizona ezizokwelekelela amakhwaya akhombisa kuba nekhono elikahle ukuze bawalekelele siwase e-studio ukuze akwazi ukuqopha aqophe ama-CD noma ingoma zawo amabandla. Baba Meya wenze into ehlukile ebikanakekile amazayoni amabandla abaningi abathaje athi ibandla nje elincanyana kodwa nina nithe cha amazayoni abalekile ngiyaqala ngawo futhi nisoqhubana ezinhle naqala ngawo ukubiza kungani niqale ngamazayoni. Msakazi amazayoni elinye lamabandla elinabalandeli abaningi kakhulu. Uyabona nje mina njengomuntu owaba yikhansela lewadi ewadini yami uward 10 amabandla nje amazayoni kuphela awu22 manje ke maningi lawo mabandla lawo uma ke usuhlanganisa ke kuona wonke ke amawadi lapho Olundi ungaphuma amabandla amangakanani. Namhlanje nje kuhlangene la amakhwaya aqhamuka emabandleni angu82 82 amakhwaya akhona la okuhle kakhulu ke ukuthi onke lamakhwaya lana uma eseculile sizowachawula ke ngendlela ezowachawula ngayo siwakhuthaza ukwachawula kwethu ke siyabelekelela ke phela ngoba uyazi ukuthi ngesonto elilandelayo uqala inkonzo zephasika abanye babo bawuthatha indlela ezinde abanye babo njalo bazobe bekhonzela ngasemakhaya kodwa kusalayo lokho esizobanikeza khona la sibachawula uyofaka isandla esikhulu enkonzweni kaGood Friday ezoba ingesonto elilandelayo. Kuzokala kahle baba ngiyazi ukuthi usuyifake kwenye inselelo nje manje malingi amabandla ahlukahlukene nezangoma abanye abamandla ahlukahlukene mhlawumbe nawo futhi nisenohlelo labo nizokuthi babize nje ngawani nibasondeze nifuna ukuzobona umsebenzi abawenzayo. Siyokuhlela lokho umsakazi okwamanje sathi asiqale ngamazayoni bakhona nabasonta kwamanye amabandla asibaxwayi futhi asibacwasi sizoba nenhlelo nje zabo bonke abantu bomkhandlu wasoLundi bonke ngokufanayo. Umkhandlu wasoLundi ngendlela esubona usebenza ngayo ensukwini nje kade sibonela kukhona abalandeli be-Sundowns nabaphatheli bedlala kodwa amaqembu bekhona abalandeli ngomningi bawo sibuye igcwele lenkundla lesiyona nje futhi namhlanje igcwele futhi ekhona amazayoni mhlawumbe umasipala wasoLundi yini uyakhulu kangaka kubantu. Msakazi umasipala wasoLundi uhlala ngaso sonke isikhathi ukubantu inhlelo futhi zawo ezicacileyo ezaziwa umphakathi wonke wasoLundi zisobala kuleli viki nje esiphuma kulona kade siyonikezela ngamahholo amabili eloqala silinikezele kwa 3 ensuka ngihlale izolo besiyonikezela ngehholo kwa 21 eNdlovana namhlanje ke sila namabandla awu82 ezayoni. Njengamanje siyasalapha ukugodi mhlambe nje ungathini umlayezo ongadlulisa kubathutha bethutha abantu nabo futhi bazobe behambele futhi ke izinkonzo zohlola kwakhona umlayezo ongadlulisa kubona. Umlayezo engeyodlulisa kubo bonke abazobe besebenzisa izinqola lezomlilo. Kokuqala siyakhuthaza ukuthi abanikazi bezinqola abenze sure ukuthi izimoto zabo ezobe ithutha abantu sesimene esikahle ngokuqala lokho. Okwesibili siyabakhuthaza ukuthi futhi abayigcine yonke imithetho yomgwaqo. Uma sebekhathele uma behamba amabanga amade hayi siyakhuthaza ukuthi emveni kokuhamba ama-hour amabili umuntu akayimisi imoto yakhe aphumele eceleni athi ukuphumula
ukuze akwazi ukuqhubekela phambili. Kulungile asiphethe ngokuthi namba abaphumile isimemezele mina sikhiphile nahlabe ikhwele baphumile baphuma abafundisi behamba ke namabandla abo mhlambe nje ukuzibongela ekubona. Sithokoza kakhulu njengomkhandlu waSolundi. Ngethembisile ke ngishilo futhi mangiba namazwi ukubona ukuthi lo mcimbi lona sikuwona ngoba siyaqala namhlanje uyoba khona umnyaka yonke. Njalo nje uma sekusondele uGood Friday evikini elilandelwa uGood kuyoba khona inkonzo efana nayo le lapho khona simema wonke amabandla amazayoni ezokwenza okufanayo siwaxhawule njengoba sizowaxhawula nje namhlanje. Bameya mhlambe nje awakho ukugcina wandle bese siyaphetha. Awami ukugcina ukuthi nje ngiyakhuleka kumphakathi waSolundi ukuthi awuhlale njalo usebenzisana nathi njengezisebenzi zawo sohlala njalo siyithoba kubona sibasebenzela ngokukhulu kuyikhandla nangokuthobeka. Ngiyathokoza sibonga kakhulu bameya isikhathi sakho wasepasana. Thokoza.